ebatetela abantu sacela abantu bethe stage ukuze sikwazi ukufaka abanye abaculi bethe abantu stage ukuze sifake abanye abaculi siyacela bafowethu sicela abantu bethe stage bafowethu ukuze sikwazi ukuqhubeka Aisha manje kuyonakala wengaza kwethu asimshane khulu hlobo ichaba simini siyacela bafowethu Navigator, are you there? Navigator, Pause for 3 seconds, pause 3 seconds, pause Pamini will not be taken, Pamini will not be taken, Pamini Pause for 3 seconds, pause the years of a fight, Pamini, pause Here, 3 seconds, ngingakade ngimshaya ngempama lo mpama Navigator ngembuza ukuthi befunana njeni ngoba mangifuna inyanga rese kimi angahambe bethungatha nje inyanga yenqoqo njengoba manje ufaka Navigator manje inkinga amadatha esipanga phela ngilalela noma ngabe yini esisangeni ayikho into 3 seconds isiphi ikhona wethu Navigator gara Navigator ayeye Navigator yanga Navigator manje njalo ngokukula kahle yanga indulu manje How DJ? How you doing? Hey, you people. Come on, shoot DJ. Come on, shoot DJ. Oh, Sabbath. Oh, team people. Oh, the team cookers. It's a killer right there.